Inibingele, namukele bantwana bekhehla. Umkhulu Nogada lo. Ngizolungisa indaba yayizolo. Izolo ngikhulume nganazi inyamazane abantu bathi abangizwa ngesimo sevolume yami ebiphansi. So that's why senze le video entsha. So bafowethu lezi nduku ngihambele ngayinikwa elinye ikhehla elijule kakhulu eliphatha induku ezinhle kakhulu leli khehla. Likhona lapha endaweni yakithi eMpangeni. Liphatha induku ezinhle kakhulu leli khehla. Ngidlulisa ukuthokoza kakhulu kulona lelo khehla ngokungilekelela ngezinye zey'nduku ebeyibaluleke kakhulu kumina. Okay bafowethu, la inyongo yenyathi le. Ngikhuluma ngokulahlwa kwesipoko, ukulahlwa kwemidliwa, amapata, amathunzi, nawu manka, nawu khiye kuleyo nto leyo. Uma usuke unalolu hlobo lwenyamazane noma unalolu hlobo lwenyongo, asikho isilwane esingahlala la, alikho ibhade lingahlala la. So ngisholo ukuthi-ke abantu abafuna izinto zokugeza, izinto zokususa amathunzi, noma bekini waphehlelwa amanzi amnyama, noma bekuthiwa khona othwele kini la, amathunzi amnyama awanamandla la bantwana bekhehla. Umkhulu Nogada lo, ngisempangeni mina. Angikhulumi nangezinto ezingekho noma ngezinto eziyi-fake. Angiyithaki into uma ngisuke ngingenayo, njengoba nginivezela nje la. Kulaba abafuna izinto zemilingo, nazi izinto zemilingo, Nyengelezi le. Yilaba abafuna izitha, abanamacala nabasebenza ngesandla sobunxele. Nali inyamazane, Nyengelezi le. Nali iqatha phakathi. Akuyona i-fake le, original, Inyengelezi. Abafuna ukupiyana, izinto zokupiyana ngoba phela hhayi ukuthi ngiyayidayisa la izinto lezi noma lezi nyamazane ngiyayidayisa. Ngizokuthakela mina induku, ngikunike induku. Angikudayisi lokho kwami nami kokuthi ngisebenze. Upiyano lolu bafowethu. Upiyano lolu luphrosesiwe kodwa yilona ngqo. Phrosesiwe luyancibikaliswa. Utikoloshe lo. Kulaba abafuna izinto zomdonso, izinto ey'thunywayo amabutho, izizwe, izinto zokulalela. Siyakwazi ukukugayela. Siyakwazi ukukugayela. Siyakwazi ukukugayela. Nakhu lapha inyathi le. Isiphongo senyathi kulaba abafuna ukuqina. Beqinele ibhamu. Laba abafuna ukuqinela izitha ukuthi zingabalokothi. Nansi into. Uma ufuna ukuvika abathakathi, nansi into. Sazogaya abantwana bakwethu. Le nduku zizotholakala lezi nduku. Zizotholakala ngokwehlukana kwazo uma sey'gayiwe kahle ngizonivezela futhi. Nayo enye into yokudonsa. Amafutha-ke lawa awancibikalisiwe-ke lawa njengalawa. Lawa nje ayiwona yiqatha akatikoloshe. Sezogaya into ephilayo la, into ephefumulayo abantwana bekhehla. Izinto zemali, ungahlali ungenayo imali, akufuneki uswele imali. Njengoba izwe nje lilwa, kufanele uma kuvuleka amathuba ukwazi ukuthi uphathe imali. Impofu le bantwana bakwethu, ikhona enye ekhona laphana. Izinto ezinhlahla lezi, izinto zomdonso. Kulaba abafuna ukuduma. Inhle kabi le nyamazane ekudumeni. Inyamazane yethu enye ebalulekile. Phondo lendlu mithi lolu bantwana bekhehla. Nalo nganoma kuvela kahle uphondo lendlu mithi lolu. Ey'ntweni zokuphakama kulaba bey'khundla, abaphathi, abaholi. Kulaba abafuna ukuduma futhi. Nansi into. Khushulela isikhundla, nansi into. Abaphathi bamathenda, nansi into. Ikhona enye imvushwana yalo la. Mantindane-ke lo bantwana bekhehla. Ungena kuzo izinto zokudonsa. Sheshe kwakhiwe iy'gubhu, izinto ezijulile masezothawa ngala mafutha lawa. A-strong-ke la mafutha y'ngane zakwethu. Ushawa ikhanda nje uma usuke uwaphethe njengoba ngisebenza ngawo nje njengamanje. Makhosi, unekhanda engilizwayo. Inyathi-ke le. Inyathi-ke isahamba nazo izinto zokulwa. Siyakwazi ngisho ukuyishisa masithumela amabutho, sihlanganise namabutho bese sithumela ngoba ayihlehli. Noma kuphakanyiswa izulu siyakwazi ukuyithumela. Noma kuthiwa siyalikhuza-ke siyakwazi ukuyithumela ngoba inyathi iyakwazi ukulalela izulu la livela ngakhona. Sibe nendlovu-ke, indoda enkulu. Isebenza kakhulu-ke ey'ntweni zenhlahla, ey'ntweni zamandla, ey'ntweni zey'khundla. UMamlambo-ke lo bantwana bekhehla. UMamlambo lo bantwana bekhehla. Uma sesigaya izinto zokuphakama, izinto zomsebenzi, akuyona-ke into ey'ngane le. Kulaba abathanda ukuduma, abathanda ukubukwa. Ihambisana nesimo sokubukwa-ke lena.
isimo socansi njengoba kuthiwa uMamlambo nje ukusho ukuthi inkosazane yomfula, hhayi yolwandle, ngoba iy'nkosazane zimbili angithiwe yibona njengoba ibomvu kanjena. uMamlambo inkosazane yomfula, ingakho kuthiwa uMamlambo. Phela umlambo isiXhosa, umlambo kushiwo umfula. uMamlambo-ke lo bantwana bekhehla, uMamlambo lo akuyona inhlwathi, uMamlambo lo. Kuzoba ingonyama bese leli bantwana bekhehla kulaba abafuna isithunzi. Nansi into, noma sixoshela nje imimoya emibi uma ukuthi uhlushwa izizwe, siyakwazi ukuhlanganisela ney'nyamazane ey'thile sifake la mafutha lawa, sixoshe leyo nto kuwena. Ndlulamithi-ke lela, amafutha endlulamithi la ukuthi ngibona amafutha endlulamithi-ke lawa la. Sisuke sigaya izinto zokuphakama. Ya, iyona nto ebengizama ukuyichaza-ke le izolo ngane zakwethu ukuthi yizo iy'nyamazane zethu esinazo lezi. Kuney'nduku ey'zogaywa maduze nje, abafuna izinto zokuphila, izinto zokuphakama zikhona. NoMhluma kaNdloyila bengishilo ngathi ukhona. Imithi okuyimithi emihle kakhulu ekudonseni indlahla, nosumbatha bakhona. Angazi ngingachaza ngithini ngane zakwethu. Konke lokhu ngikwenzela ukuthi umsebenzi enginenzela wona ube impumelelo ngane zakwethu. Ngiya-understand-a ukuthi kwabanye abantu ngiyabanika impande mhlambe ingabasebenzeli noma kungenzeki ngendlela ebesifisa ngayo noma besihlele ngayo. Ngiyacela-ke bantwana bakwethu abantu babekezele, bavule umqondo ngaso sonke isikhathi, ikakhulukazi uma usuke usebenzisa impande. Angiyibambe la bantwana bakwethu, umkhulu nogada lo ngisemtube Ntambanana. Uma ungidinga ngizocela ukuthi ungilokhuzane, ungi-WhatsApp-e, ungangifoneli cause nginenkinga yamafoni, angikhoni uku-answer ama-calls. Noma ngizokubamba but asizukuxhumana kahle ngoba angizwani nokuxhumana ney'ngcingo, angizwani nokuxhumana ney'ngcingo.